So nami njengomculi oprofessional angisibona isidingo sokuthi ngintshele zonke imfihlo ngizoba ngiyabelele ngenza ama video la ngichaza yabo ngoba ngiyochaza ngelinye ilanga into yona ukuthi nibulalana yabo khona into engathi ngiqeda nje ukuyichaza ukuthatha isibhamu yobulala umuntu kunezinto zokufanele ngidile nazo mina yabo ngidile nazo mina njengompembe ngidile nazo ningazazi nina yabo uthola ukuthi sengaze ngiyinqoba into ngayiqala ngaze ngiyinqoba ningayazi so akuyona yonke into engiyikhuluma nani noma engiyoyivezela umphakathi engihlanganisa nomphakathi umculo wami mawube mnandi mawubhedile kulungile ngokubuye ngizame ngokuzayo uyabo akho sibele ngenasici uyabona ithime njani engakorelo njalo nje 5-0 mawuthi alalela u4-1 score 3-0 makwenzekile ke 3-2 ithime njani engakorelo yikho amanye amateam egcine ekorele engakorelwanga uyabo zokuthiwa hawu le team ngoba sithi winile nje kodwa manje yini ngathi manje igoli lingene ngakuyo uyabona kanti on goal uyabona so igame mina indlela engidlala ngayo ihlukile kubantu abaningi uyazi ukuthi mina anginqeni ukuthi mangishaya i-free kick ngivele ngingakhahleli ibhola ngingalisi ibhola ku goalkeeper ngivele ngibuke nje uyabona ngathi kunekhanda ngathi inhlamvu kamango uyabona ngivele ngitarget leli ikhanda leli ukuthi go crossbar iphakathi yabo ngoba akuyo indlela zokushaya igoli ihlukene uyabo zihlukene ngivele nginombole nje ngithi ngishaya i-free kick ukhipha yena uvivele uthimisela ama gloves uvivele ishoti lami ngivele ngibuke nje okunekhanda ngathi inhlamvu kamango la kuloko laba bofoka mina ngivele ibhola ngilisa straight leli ikhanda leli khanda ngathi inhlamvu kamango ngivele ithi gqo kuleli ikhanda ibhola bese lodi hakasha phakathi yabo noma ngishaya ikhona ngingalise 18 uyabona ngilishaya ibhola ngiphile nekhanda ngibona kumina nekhanda lapha kuba ngamasende kumile ngishaya i-free kick yabona kuba ngamasende kumile nekhanda lenhlamvu kamango bese ngivele ngitarget ikhanda kuqoqeka yabo so ngeke ucabange nje ngami futhi ngeke akekho umculo enewuphinde nimthola nje eNingizimu Afrika ngikhathali ucula i-gospel i-hip hop yini ilokhu yamakipibi lezinto lezi yabo konke laba lento ekhona umculo akekho umculo ofana nami ngiqhawe impela mina lento futhi lento engitshela ukuthi ngiyo ngempela mina yabo ngiyo ngempela ngisegoli la ngikhona yabo ngisegoli la ngikhona imbonga mpisi ungakhuphuka ikokoroshe ngodwa noma yiningi kusuka manje ngeke ngichaze yebo bona yebo ikwali intaba ubhokufela ngeke ngichaze mase umbonile ikokoroshe wakho awulazi yabona lokho nanti iphela awulazi ngisegoli la ngikhona la imbonga mpisi lapha engidweba khona yabona engidweba khona ulayini bami ukuze ngikwazi ukuthi ngishaya ababheme yabo so bafethu nje lokho mina ngumthandi noyimele uyabona ngumthandi noyimele angina depression angina trauma ngumthandi noyimele ngimpizi nje ubungibona nje yabo nje nofo lapha ngoba nginothi kumakhaza lapha egoli ngathi imvula ingene kakhulu phansi yabo ngumthandi noyimele futhi ngihappy nginesikhathi sokuthi ngiyodlalisa uPopayi laba engibazalayo yabo ngesikhathi sokuthi ngicokoncokole nodali makufanele ngicokoncokole nodali yabo ngesikhathi seginqi kade sishaya iginqi nje manje lombuzeni la uyabona ngesikhathi seginqi sokuthi ngishaya iginqi ke manje yonke into yami ngiyenza ngesikhathi futhi ayikho mina ikhole mina engangehlisa phezulu ngakho umzika baba ngixhosa ugodo ngiqonqotha isipikile bese kuthiwa mina sengwelwe induku ngoba manje sengise nqe imessage wathiwa hey nangu ubani kodwa nangu ubani sethenga imoto yabo ngoba anginamona angizonda umuntu uNkulunkulu ngibusisile ngalokho angibusise ngakho yabo baningi abantu abafisa ukuba yimina uyabo so anginasidingo somona sokucabanga ukuthi uyabona ngize ngiyabona ngingalali ngistress ngomuntu yabona angisiboni isidingo that's why ngiphumile kule nonsense leka maskandi ngoba mina angikwazi uku-acta ingxabano yabo because la khona umona khona nengxabano kunokuba ngi-act ingxabano kufanele ngifike ngicule lapha kwi-CD ngiculela abantu uma umuntu engisukela kufanele ngivele ngimlande nje ngesibhaxi fresh yabona umuntu mayenza into nje engibona nje lo phuma esandleni ngivele ngimlande ngesibhaxi nje fresh yabo
nibona base ngihamba inkantolo nje inkantolo wavulelo bani icala angithi yabona sengihamba inkantolo nje umlandi futhi ke okwesibili kufanele ngidecide ukuthi lo muntu mangimlanda ngesibhaxu ngimnika udumo lolalifunayo ngoba ngimziba yabo yabo ngoba ngimziba ngimfaka voicemail kunodumo alidingayo manje isibhaxu somenza ukuthi athi mayivuka esibhaxwini aphinde futhi yabona so manje fanele ngikhethe futhi akufuneki umuntu nginika isibhaxu futhi lo muntu fanele ngimbulale yabo manje sefanele ngikhethe phakathi kwentembele ukuthi ngazela ukuzobulala abantu la noma ngazela ukuzocula yabo ingakho ugcina ukuthi akekho umuntu oshawayo akekho futhi umuntu onakwayo umuntu ufaka voicemail akekho futhi umuntu obulawayo kuyaculwa kuyaphunyelelwa umuntu onomona ushaya ngempumelelo kuphela kulonyaka nje nawe la ukhona ngoba akekho umuntu ongenaso isilwane sakhe abelethiswa sokuthi nasi isilwane yabo isilwane sisembe emahlombe yabo sishawe into eyodwa isilwane ukuthi usenze sikufile ukuthi asikho yabo ngoba uzalwa nganaso sikufile nje ukuthi asikho empilweni yakho sikufile la sibona nento nje umuntu akanendaba ngempela yabo uqhubeke nempumelelo uphumelele sikhona isilwane yabo uphumelele sikhona sisemhlanje nje wendoda yabona lapho uma ukuthi isilwane lesi siyoma sizothi iyangiphuzisa wendoda yabo iyangiphuzisa kade ngihleli manje uyabusa yabo kanti nangizela ukuthi ungabusi yabo usathembe izinto ayishaya isilwane yabo ngikhiphela lokuzani ikani emahlombe siphuze isilwane isifunze inyama mangicosha inyama egqokweni esithebeni ngisifunze isilwane ngidle mina ngifunze isilwane esasibekela ukuthi izovala impumelelo yami angithi yabo sigcina sibone isilwane sigcina singabangana lesilwane kahle kahle uthola ukuthi ngaphi inhloso yasimbi ngoba sitete emsikotele kimi emahlombe sithi ngeke ngisuke la kumthandeni kodwa manje sigcina sesibuka ukuthi yazi lo muntu ngiyamdinga ngoba manje lo muntu ubuya ngifunze iqatha yabo ngiyadlanga lo muntu ngizebhizinisini nanokuthi enye into engikhiphe kulezi impilo engenasidingo ngoba fanele understand lento le mina mangidala lapha ngiyadala mangikhuluma iqiniso iqiniso lengikhulumayo ngithole ukuthi kunabaculi bamaskanda abayibiza ngeimbangi zami mase ngithola ngoba indaba ziyafika kimi angifuni mina indaba ziyizela zona kimi yabo mase ngithola ukuthi uvela uthola ukuthi lo muntu kuthiwa egcekeni kubo bayebeshayana kuphi ikhanda phezulu komunye yabo khona basupporta mina ama Red Nation khona abantu basupporta lo muntu wegceke yabo mina ngiyazi lo nto ekhaya yabona ekhaya nje kunogogo abaningi umzomkhulu kodwa nje bakutshela kahle abafana ngisho kuncane ngakuthi umfana oqathazo sampu la kusemdletsheni uyayibona so nginabalandeli ekhaya kubo labantu uyabo umuntu umbona wena engathi une-anger uyaphusha ukuthi asukile kanti akasalwi nami uselwa nabafowabo uyabo abasupporta mina egcekeni yabo so nami makukhonto encane ngamphendula lo muntu loyo ugijima hey uzwile bona ngiphendulile Igcokama yabo ngoba abafowabo bamthatha notice angithi yabo abafowabo bandeyiqe yafosa wena ayekufana neGcokama wena yabo ngoba impela akekho ofana nami yabo so ngithola into eziningi nokuthi makufika ezinye izinto ngomuntu kuwe ugcina uthola ukuthi yazi mangathiwa kahle lo muntu okhuluma indaba zabantu yabo ingagcina indaba zalomuntu ngendlela lo muntu ayihlazo ngakhona ingagcina ihlazo linamathela wena osho yabo thina njengamasoka safunda ukuthi into ekhuluma ngomlomo iyenzeka kwesinye isikhathi uthi ushaya umuntu ngayo kanti singcolisa wena isiveza ukuthi wena umuntu onjani yabo so nje izinto engitholile lezo kuyajabula ngonkuzana lokho yabona udayisa imbuzi ngoba ngamavukane kuyaxoxa udayisa imbuzi lapha kuyekhuzini nabo la umaskande bayixoxa lento ukuthi lo muntu lo uzongiphendula mina yabona try akuphendulanga sitheni siyahlekwa njalo yabo so bayakhuluma bayaqoshelana abantu lapha yabo inaba nje osquare bavela bebonga la bethi ngiyabonga umthandeni ukuthi angithinde ngiqashwa ngisho ukuqashwa leyo nto leyo itshela nina abalandeli enifuna ukuchazelwa yonke into yabo ukuthi mina mangithinta Ntibane yabo nje uzibuke nje ukuthi ngiyabaprovela nje ngiyaprovela ngikhanda Ntibane Ntibane mayithu lokho ngithinti yabo lokho ngithinti ikhala lokho ngithi yabo lokho ngithinti Ntibane ikhala ngithi Ntibane yagcina isiphila yabo le Ntibane nithi ninedumile Ntibane iyathanda Ntibane yabo njengoba ngikhanda Ntibane ngizama ukukhombisa nina ukuthi nabangithukayo abanginaka ngisho ngasabanakile bafuna ukuba yilento ezenTibaneni uyabona nje ngale nginikeza answer so why fanele ngichazele yabo why fanele ngichazele ngisho nina neyiphonga enkulu why fanele ngichazele amadle bacijile yini fanele ngichazele ngoba phela mangithinta Ntibane iphakama Ntibane ithanda abantu yabo
kusho ukuthi nalona onginaka ngamnakile ufuna ukuba shuthi lento ikimi uyayibona nje ngale lento esibusiso ikimi ngoba ngusibusiso nje yimina kahle umuntu ophethe lento yoduma la lento yokuba special yabo futhi ngaphuma kuwe vele kuyabheda uyabo so nginiprovela ngentibane nje into elula yini ufuna nginichazele nina izinqazo gogo beni yabo yini ufuna uchazelwa yimina yo shit yo bloody Snoop Dogg ufuna ukuchazela yimina so ngiyanenzela nje izinto ezilula ngobuhlakani nginikhombise ukuthi kunje nginikhombise futhi lokho ukuthi kunje yabona ufana indaba nje kalwa akuthi ngikhuluma lento kalwa ngabo yabo nje bangababuza labantu ngithi mina yipi event enakana ngibona kuyo mina ngifefuma nolwazi ededelwe nje ulwazi ekampanini yakhe wathiwa ayike nanti Igcokama hayi yabona mashe yabona uyasho ulwazi yasho Igcokama yipi nje ifestival enkulu nje thiwa mina ngicula nolwazi manje nanibona ukuthi bese ngizoqala ukuyogibela nolwazi stage Emdletseni lapha ngenza khona ubunkunzi bami lalelani la mina ngiyili ingodla ingane ekhwapheni impi yami ngiqonda nje ngqo angigodla mina ngoba ngatshela labafana bakithi laba ngitshela abafana bakithi laba abangabizanga amagama yabo ngithi abafana bami shayani ingoma yiyo into yonifaka ebantwini ingoma ngithanda ngabantu ningancingi kimi ngoba mina ngiyashaya uyabo so ngikathi ngishaya abantu ngogodla ekhwapheni la uzocinza ikhala ingane sithi ayi mina futhi ngilambile kanti mina angalambi mina mina ngisakhendla yabona ayi mina futhi sengilambile manje edliwa nini yabona so angigodlane ekhwapheni angigodla ingane ekhwapheni impi yami ngishaya ngqo one man yabo one man so manje ngibona lapha nje Emdletseni kwenzeka liyanqoba mlandi yayenzeka nje ngase ngakhipha imemo ngamema wonke umfowethu owayezokhona ukuphumelela ongekho busy yabo next year ngonyaka ozayo izobe sinama sponsors ke lapho ke mfowethu lapho zobe sefona ioffice lapho iMMP ibe siphuma incingo nje lapho sebefona abantu sebeqashwa ke lapho izoba ngi4 ngicabanga izoba ngi4 iviki lokuqala next year zi4 ngibe lapho sewumdletsheni impela ke sekuyi festival lapho ngoba okwamanje bekuse umkunzi bami nje yabo nginikhombisa nje ukuthi lento ezinye izinto angizenzi mina ngenxa yokugwema into ezithile yabo yaba ngoba nje mina angazi kuyophekwa isikhulu seOrlando ngoba ngiphekwa isikhulu seOrlando ngoba sithi hayi ngiyabona ndoda usunayo yonke into kodwa ngeke udlale la eOrlando gaxa ugodo lapha emva kwespeakelini emva kwesivalo kulenga nehosta yesibhamu so nginezizathu and izathu ezama ngicela ukuyichazela abantu yabo so lapha Emdletseni kuyithi impela Emdletseni mangithi nje nasi isicawu yabo fana workshop ngathi ngibuya phesheya within 3 days ngathi ngifike workshop kwagcwala kuhlale khona abantu abaqabulanayo la yabo hlale beqabulana njalo abantu lapha workshop lapha ucije umlomo wanwila yabo so manje ngofika waqala ingcwa hawu wena ngubani sebemile njalo sebeyabuka yabo yebo uthola ukuthi abanendaba nawe mhlambe bawu30 noma bawu50 yabo so ke manje mina ngiyena umuntu wamanga yabo ngayibona into na yokusuka ngishone workshop ngithi siyo celebrate iParis nabantu eko workshop eThekwini noma eJB la eGoli yabo vele baqabulana abantu ngizobafica lapha yabo kodwa Emdletseni abaqabulana yabo nje Emdletseni lapha kunezimbuzi lokho ezithi imbuzi uma kushona ilanga kunenje kunigijima neyithambiti yabo abeka abantu abaqabulanayo yabo lapha na ungayinyaphi ihlwele lapha yabo semakhaya lapha uyabo so mangenza lento Emdletseni bengikhombisa ukuzethemba nokuthi nginikhombisa ukuthi ubunkunzi bami bungakanani yabo ngoba mangizoncika lapha workshop ngisho ngakusasa yabona ngisho namhlanje kuseni zobe ngise workshop ungabona into ezobe ise workshop uyayibona nje ngale kuphinde kuzoba ezinye izinto okufanele understand nabalandeli ukuthi kunabantu abakukhandayo uqhawe kusokhona abantu abangabukhandi yabo yabo mina ngisho ubona umfaniswana abalandeli bami awufana ama Red Nation kufice iskiphe esibomvu esibhalwe ngenye indlela esinye sibhalwe ngenye indlela ngoba ayiprintwa ndawonye yabo osempumalanga usprint empumalanga ose-Cape Town usprint eCape Town osegoli usprint eGoli yabo ayiprintwa ndawonye yabo yingakho ke ilapho ngibona konje awunamandla yabo amavoti ami njengoba lapho Khuzani nje ngaphuma namavoti awu700,000 something ungathola abantu laba bevota ngamavoti ngawani shuthi nginabalandeli abaku700 nginabalandeli aba over wona yabo kodwa ba decide ukuvota shuthi baku700 something yabo kodwa mina ube ngathatha imali yami lena ngenza ngomcimbi Emdletseni nga-add lami ngavota lapha yabo ngabe nginakho ukudala ukuthi ish yabo yabo into engishona
So manje ngiproud ngiyayiqhenya ngabalandeli bami baningi futhi bangithanda futhi bangikhathalela kunane impisi engakwazi ukuvota lokho uyabona engakwazi ukuvota lokho nazo singezami yabo ngeke zibe ngezami ngenxa ukuthi zikwazi uku-emaila zikwazi kufanele kwazi uku-emaila yabo zingakwazi uku-emaila zinjalo zingakwazi nazi impisi lezo ezami yabo so kuyimpisi yodwa indlela ukuthi zikukhombise ukuthi siyakuthanda ukuthi zenze lento ezayenza Emdletsheni ayi awusuka madoda Emdletsheni hayi Emdletsheni ekwagcwele abafuthi Emdletsheni yabona ilapho ezayikhombisa khona ke impisi ukuthi hayi siqhishile lo mbhemi siyamthanda sinankinga yabona ngisho so kunobuqhawe okhandwayo bese kuba khona ubuqhawe obungakhandwa obuyibo nje yikho mina uyazi ukuthi mina ngisho kuthiwa kwenziwa izinto zama competition mina ngisho ngathola manje kuthiwa hey wendoda awukhankase yabona unangolo 10 kodwa into efuna uyinake kuyothi kushona ilanga lelo wonke umhlaba yobucheme nami yini enza lokho ingoba ngunombolo 1 ngokwezulu yabona ngunombolo 1 ngokwasezulwini hayi number 1 no 2 uyabona angiyona number 1 no 2 mina ngunombolo 1 ngokwasezulu ngunumber 1 ngenkani ngani mina ngahlukanisa unyaka ngawuhlukanisa unyaka ngingawuhlukanisa nama terms and condition ukuthi kwenzakalani ngohlukanisa nje umkunzi nje ngawuhlukanisa Richards Bay lapho kuthiwa kongasadlalwa khona kuthiwa wasekumiwe yabo baze bathi DJ kuntshatha yintshatha musu lokhulana nabantu lokho ukuzika namabhodlela labantu labafuna iParis ngabona ama video ngangiyiwale la ngangisa khona kwayesele le lokho zingangekho nje lapho yabo wadlala iParis yacula yonke inkundla ukuze kwazi ukuthi umcimbi uqhubeke uyabona lento le ukuthi isho ukuthini nawo isho ukuthi ngunombolo 1 ngokwase Zulwini so anginazo isidingo sokuthi ke ngibe namaplana nyana ngoba uNkulunkulu uyakudikile uma lokukhanda amaplana awucabanga nje ngimile nje ngina ngiyabonga uNkulunkulu yamnini mandla wonke wanginika le ndondo ngibe ngiyazi kahle deep down enhlizweni yami ukuthi lento nginomshikashika mina nje one angikwazi ukuthi ngibe nomlandeli uthola ukuthi nginomlandeli oyedwa yabona mfowethu ngobuwedwa kodwa manje usuhamba ungivotela ka 50,000 usungivotela futhi wena usungabantu aba 50,000 uwedwa ebese ngisuka lapha mina ngiyothi mina nginabalandeli abaningi noma kusuka wena uziyaba utshela abantu yabo yes baningi usho lethe iyafana ukuthi ngamadoda alishumi ngingedwa uyabo usuthi yes baningi ngama Red Nation kodwa usho abantu abo 50,000 abanguwedwa uzukwinele lokho ukuthi wena ube ku 50,000 yazi so manje leyo isimoshe umdlalo uyabona isimoshe umdlalo so into njengaleyo mfowethu ukuthi mina yami into ayikhanda and into yokulima mina ngiyenzi yabo into yokulima okwazi ukuthi ngakuthiwa khona into ekuthiwa inansi yokulima angiyenzi mina into yokulima ngiyakutshena mina ngithi uyabona kufana nento YouTube nginobani manje 13 million 13 million yabo njengamanje ngibheke 14 million ku YouTube lapho ku YouTube kunama option uyakwazi ukuboosta lapha ukuthi lo 14 million mhlambe ngishaya ngeviki ngo5 days tothi ngizoshaya lo 5 kuyavela lapha ukuthi upressa la ayavela ama options zonke yabo umbuzo uthi mangithatha 200,000 yabo ngiyoboosta ama million lapha ngoba ngithi ngifuna ukushaya u30 million lenginayo ngifuna ukushaya ngenyanga lese mhlambe ngoba ngizokhipha umthande nje SK mangithi ngifuna ukuthi ethi phuma nje SK ngosuku ngibe seno 13 million yabo kodwa futhi kade ngacula kazi ngibe no 13 million ngcono ke mina vele bengayi into ya YouTube bengayi entertain yabo ngibe ngiqala ku entertain yabo uyabona ukuthi lo 200,000 esengikhiphile ngitshela ngento yokulima ngoba ngithi mina ngiprovela abantu abazileyo lena yabo ngibaprovela ukuthi kufanele bethi ngiyinkunzi bese ngipha 200,000 ngihambe ngiyoboosta lapho lo 200,000 uyazi ukuthi ngikhipha 10,000 umuzi nomuzi ngifike ngithengele isalukazi ukhosi ukhisa imuzi sidle isalukazi ngithengele izingane ilokho i-uniform ikole bebonga abazali sibonga isalukazi sithi inkosi ibusise you understand shini noma inkosi imbusise aba close to 50 noma 80 noma bani yabo onkosi imbusise yabo lento balance ngibe strong le nto ayibona ukulima ukusiza omunye umuntu yabo
and ungamshuthi ukuthi umsizile uyabo ngihambe ngisiza abantu lo 200,000 lona mfowethu uNkulunkulu akawadla amandla endoda uyabo ngiyangazi ngami yabo uNkulunkulu akawadla amandla endoda iyodwa into uNkulunkulu ayifunayo ufuna ukuthi mawusiza umuntu yabona okwenziwa isandla sokudla esokunxele singaboni ukuthi bekwenzakalani kungabi khona ishow off ngoba waphatha amakhamera yosiza umuntu uzohola ukubukwa yizwe kodwa futhi wayeka amakhamera wasiza umuntu kwaba ukwazi kwakho naye uzothola isibusiso sesivela kuNkulunkulu sokuthi akwandisele lolu sizo umsize ngalo muntu uyabona ilonto engayifundisa kumashando uyabo ukuthi nje wasiza umuntu makwamshuthi uzohola ukubukwa bazothi abantu hey cha iyazi right Igcokama sibonile lapha hey wayisiza lezi ingane uyabona kodwa uma ngizofika ngokugcoba ngifike ngisiza izingane uqhamuke yona ingane sibhala mhlawumbe emaphephini sithi sasizwa mina ningabi lokuzana abantu beqhamuka ku TikTok bethi sizwe lokuzana Duyaza Foundation yabo khona bangazange ukuthi ne foundation mina yabo ngifike ngenze le foundation leyo i-foundation ngahlahla ngiyenzela ibusiness ukuthi ngihambe ngicela imali ngayo yabo i-foundation ngiyenzele nje ukuthi ngifuna kube formal ukunikela kwami yabo uyakhumbula nje ngibona ku TikTok ivele ingane ithi i-Duyaza Foundation lapha bese nginalo uthola ekhaya yafika sithengela imbhede odro kunani nani yabo lonto le azingiposte ngisho page nami yabo hayi khona kuphela khona ngisho umunye umfundi wangapha emsini owaqhamuka wayikhulisa ugogo ukhona ngikhuluma umuntu okhona khona lo nsizwa isizogana manje yabo yasho yathi igcoba lingifundise langifundisa e-university cabanga le nsizwa ngangifundisa iye umlandeli wami ngangifundisa ngihamba ngepholo isimo sempilo kimi nami singabalansile nami ngiqhushelazela ngepholo ngifaka imali esikoleni ngifaka lokho ngenze ini nani yabo yazi yafundi yabo uthisha yaqoka ijazi yafonela uMthobisi Sithole ngathi yena umngane noMthobisi Sithole uMthobisi Sithole wangifonela wathi uMthobisi kunodaba kanje ngathi mina angiyimisele ukuthi bhala ephepheni lelo daba kodwa ngemvume yakhe mayithi lo muntu engamsizayo ufuna kubhala kuzomjabulisa nakho yena ningakwenza ngemvume yakhe hayi ngami yabo sokuningi nje yabo ngihola ini wonke labantu engibasizayo abangikweleti lutho ingakho mina ngisho ngasuka umfana lapha yabo ngasuka umshovu lapha thi umshovu seyihlubuka akekho la mawuthola umshovu ihlubuka akekho akukho lapha mina engabalila khona umshovu ngithi umshovu ngakwenzelana you understand ngoba akangikweleti lutho uyabona akangikweleti lutho lesikhathi ngimsiza ngiyahola yabo uNkulunkulu uyangiholela noma ngingazi ngiholela nini yabo ngibona nje into zami meseyihamba kahle bona uqhamuka uAbita ngapha ngisaviwa uAbita ngapha ngisafika isponsor saAbita ukhathi ngapha ngophatha ngathi uphaya ufake yabona sengivika uphatha ngathi uphaya kakhathi ngapha ngithi ngisabheke lokho nayi dupes lapha uyabona ngena ama sponsor nani ngene sengikhala manje ngikhalisa izisponsor sengikhalisa ama sponsor uyabona